Insipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla, Baba wamthwesa amandla, abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Siyanibingelela mhlabeni wonke. Ngibingelele kakhulu endaweni yaseKhipthani. Ngibingelele kakhulu nomndeni walapha kakhulu eKhipthani, uJobela, indoda esibambisane nayo kakhulu enamabhasi kusuka lapha eKhipthani ziyofika eNqamako. Ngiyayibingelela kakhulu umndeni wakwaMsimanga endaweni yaseKhipthani, indoda esiphila nayo kakhulu. Nabantu bokuNqamako isilandani izwe lonke kuze kuyofika eborder le kwesikaTembe isigodi, eSwazini, eManyiseni, yonke indawo kongwavuma. Ngiyabingelela kakhulu zonke izihlobo abantu, ngiyabathanda kakhulu abantu, ngoba umuntu uma umbuka kahle hle umuntu sifuna abanye uNkulunkulu, kanti umuntu uma ubuka umuntu usuke ubuka uNkulunkulu uqobo. Kungakho ngibahlonipha kakhulu abantu, ngoba ngiyazi ukuthi uma ngihlonipha umuntu ngihlonipha uNkulunkulu kakhulu. Lesi sisho sokuthi uhlonipha uyihlo nonyoko izinsuku zakho ziqhubeke emhlabeni isisho esikahle kakhulu esikwakhela ubuntu emhlabeni. Ngike ngachaza lasekuqaleni ngathi mina abantu ngibalapha ngekhambi, ngibalapha futhi nangomoya wokukhululeka kwasekhaya kwaGumede endaweni yakwaSikhemelele. Uma uwela ijozini ijuze kwaSikhemelele. Sengisebenze kakhulu ke labantu bafika kulela khaya, abantu bazizwe nje basekhaya. DR.Banyobeni abantu abaningi bayamazi kakhulu, ngisho abantwana abancane abadala amakhehla abanjani njani sebayangazi nje abantu. Kuphela nje sengithe nje mina ngeke ngize ngizovela emsakazweni abantu bangibona, abantu bake bajabule nje kongwavuma yonke indawo, bathi sike sokubona endaweni ezinzima kakhulu sihleke kube nje ya. Sinazo ke induku noma sinawo amakhambi lapha endaweni emzini kwaGumede endaweni yakwaSikhemelele. Sabasize kakhulu abantu, abanye babuye baze bazobonga. Umuntu uthola ukuthi ihlozi litshekile, iphupho akasalizwa nje kahle, kodwa mase efikile ekhaya lapha kwaGumede ade ngithi ngizwe umuntu athe nawo uyazi ngiphuphe mina ngoshoplight, ngiphuphe mina ngisemabheke, ngithi mina usweke lento engiyifunayo. Siqonda ukuthi ke amakhambi leyo bakwethu izwe lonke sigugela kuwo nje. Impela siyabonga kakhulu ukuthi size sizofika kulelizwe sibabingelela abantu emhlabeni wonke ngoba sibathanda. Sinawo amakhambi kakhulu yokugeza abantu abangawuthola umsebenzi, abantu bagcina sebawuthola umsebenzi. Imshado, abantu ekungashadeki abantu bagcina sebeshada. Abantu ekungenzeki lutho, uthola ukuthi umuntu uyafika, umuntu uyagula, akusachameki, akusathwayeletheki, umuntu agcine kwesinye isikhathi umuntu umbone soyachama, umuntu soyathoyiletha. Siyadibana ke nalezo zinkinga lezo. Umuntu unelumbe esiswini, sekuhamba inyoka, kuhamba izinto eziningi nje. Uthola ukuthi kunomnenge, wafaka umnenge esiswini, suubulala umnenge uhambe ufe. Bamfaka esigadleni, bamfaka isibangwa, bamfaka inyoka esiswini, bamfaka igundane esiswini. Siyalibulala lelo lumbu lelo. Siqonda ukuthi siyadibana nabantu abanjalo. Thola ukuthi umuntu unama drugs, so uyawabhema lo muntu lona. Kwesinye isikhathi ukuthi uma sekufika nabantu bese bamthakatha lo muntu ukuhlangana nama drug, uthola ukuthi umuntu sogcina sehlanya. Sinazo lezo zinto lezo, umuntu ezigcina kwesinye isikhathi umndeni sujabula. Ngiyathanda ke umuntu ukuthi ungaba noma ingane, kungaba uanti, ungaba ugogo, kodwa uma uza kaGumede njengomuntu omntwana, ngiyangithanda kakhulu ukuthi aze nobaba noma uanti noma ugogo azazombeka ekhaya ebese siyamsiza. Umuntu ngeke umsize umuntu vele uyikhiphe nje into kube ngathi uyikhipha noma ngesandla. Kufana nesihlahla, isihlahla uma sekudala sahlala, ngeke ukuthi wena uzosiqeda impande zakhona ngosuku. Cha, nokugula ke kunjalo. Umuntu uqala ufake lokhu ukuthi umbona umuntu so uyaphila. Imagic ke leyo
izwe lonke sichazayo umuntu ombeka isandla umuntu sokuphelile wafika ekhaya sekuyavuka thina sinako ke lokho asinayo magic kodwa silapha umuntu kwesisikhathi umuntu ugula ngezansi wathola kwesisikhathi umeqo siyakwazi ukumlapha umuntu aphile wawujomba lo muntu akusavuka imizwa umuzi uyafa phuma kodwa hambe kodwa thina siyakwazi ukukwenza konke lokho ngiqonde lokho ukuthi ke hayi ngudokotela nje oqinile esigugela phezulu kwalezi ihlahla ihlahla ke sinazo sibuye ngazo nje emakhaya okhokho nomkhulu nobani nobaba basishiya nazo kungakho nje sinenhlonipho bathi abantu nibalaphe bafana kodwa niphinde nibahloniphe lesi sisho sokuthi ihlonipho uyihlononyo ukuzinsuku zayo ziqhubeke sabamba lapho ke emakhehleni amadala sishiya nazo lezi impande silapha ngamakhambi silaphe nangenhlonipho umuntu azizwe nje seyiphila uma ephakathi ekhaya inamba yami ke ithi 072 69 519 22 inamba yami ithi 072 69 519 22 bye bye amen abagulayo nabahluphekile bebabasondela sondela emkhunjini yaloyaphanazo yimsipho uNkulunkulu wamthwesa amandla webaba wamthwesa amandla abagulayo nabahluphekile wona wesondela yeyishideni mhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla webaba wamthwesa amandla wona wesondela sondela emkhunjini yakho uzophila Webabiyamba lenqola webabiyamba lenqola yeyigibela umkumbikanowa yeyigibela umkumbikanowa nawe sondela emkhunjini kanowa khonuzo khonolo muntu angeke ulenze lutho isiphiwo somuntu angeke usenze lutho